as long as you are a Christian, it's your obligation to spread the gospel. Oh yes. Uthi uNkulunkulu ukhuluma ngendlela ezahlukeneyo. Uyakhuluma ebaxwayisa abantu. Yebo. Baxwayisa ngendlela ezahlukeneyo. Uletha sometimes aletha ukugula emntwini. Uzama ukuthi umbuyisa endleleni umuntu. Oh yes. Sometimes bayenza lonto kunalapha kuma podcast baningi abantu abenza lezo zinto bazama uimitate izinto ezi-real bafaka ezabo bathi nami uNkulunkulu umbonise lokho izinto abazicreate bona ingasi ukuthi izinto ezisuka kuNkulunkulu bezama udiscredita izinto ezisuka kuNkulunkulu. Yo. Wena umuntu ongakamkeli uJesu indaba lapho khuluma noJesu ngene ekamereni khulume noJesu umamkele ukwazi ukuthi emveni kolokho uyofuna ini ibandla labazalwane elikhuluma ngoJesu. Yes. Elikhuluma ngoJesu lishumayela ngoJesu elikhuluma ngensindiso. Yebo. Uyokhonza khona lapho khonza uNkulunkulu ophilayo. Bese sisuka ke ithi futhi ulapha ya kuJohn 3 verse 3 lithi no one can see the kingdom of God unless he is born again. Sho njalo izwi lenkosi lithi akekho nomunye umuntu oyobona ubukumkani bukaNkulunkulu ngaphandle ukuthi azalwe kabusha. Libe selisithi lapha ya kuJohn 3 verse 5 lithi no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the spirit. Njengoba lithenje lapha kufuneka uzale kabusha. Alisho lokwakuzala kabusha buka Nicodemus beyikhuluma ngabo ukuthi umuntu uzobuyela esizalweni sikamama isibelethweni sikamakhe. Asisho ukuthi mawuzala kabusha kufuneka ubuyele esibelethweni sikamama. No. Yebo. Uthi uzala ngokusha ukuthi ufuna ukwamkele ini uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. Yes. Nikwamkele uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. Yebo. Uma uqeda ukwamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wakho ube sobhabhadiswa ngamanzi. Ube sobhabhadiswa bese umoya ingcwele azokhona ukuthi ungena ngaphakathi kwenhliziyo yakho. Yes. Uzalwa kabusha kanjalo. Yebo. Uzalwa kabusha kanjalo. Yebo. Wamkele uJesu njengenkosi nomsindisi wakho wakholelwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo nokuthi indodana kaNkulunkulu wamvusayo kwabafileyo. Bese umveni lokho uyabhabhadiswa ngamanzi. Ubese uyathini umoya ingcwele ongena phakathi kwenhliziyo yakho akucontrol. Oh, bakithi. Yes. Ubhabhadiswa ngena uzala kabusha ngamanzi. Uzale kabusha nangespirit. Yes. Ubhabhadiswa. Bese uthola that spiritual transformation ukushintshwa. Yes. Mungena kubantu ushintshe ngokukamoya uyashintshwa ngokwasemoyeni. Lo moya wakho wo pride so yaphuma lo moya me pride yaphuma uyajump. Yebo. Yaphuma outside soba manje nje unomoya yokuzithoba. Yebo. So umuntu ozithobileyo manje awusese umuntu okhukhumizele ozigabisayo. So umuntu ozithobileyo umuntu one peace umuntu ophila othanda wonke umuntu onganabandlululo uphila so manje so controller yini ngomoya kaNkulunkulu. Oh yes. Moya ingcwele so uyakucontrol so uzele kabusha ke. Yebo. Zele kabusha manje awusese yilast sesidalwe esisha. Ngiyakuzwa. Awusese yilo wamuntu lo owawuye ngaphambilini. Yabona. Lithi lapha kuMarko Mark again 16:16 ithi whoever believes and is baptized will be saved. Whoever does not believe will be condemned. Mark 16:16. Yes. Uthi lo othe wakholwa ngenhliziyo yakhe. Yes.
uyobhaptizwa abese uyasindiswa. Yebo. Ongakholwanga ngenhliziyo yakhe uyakwahlulelwa. Uyakwahlulelwa. Yebo. Kufuneka ukholwe inhliziyo. Bese emveni kuzobhaptizwa. Ubhapathiswe. Yebo. Yebo. Khola enhliziyweni yakho ukuthi uJesu uyinkosi. Yes. Uyindodana kaNkulunkulu. Yes. Yes. Libe selisithi lapha ku Romans 10 verse 9. Oh yes. Lithi if you confess that Jesus Christ is Lord and believe that God raised him from death, you will be saved. Bese sithi Romans 10:10 lithi it is by our faith that we are put right with God, and it is by our confession that we are saved. Uma uvuma Yes. ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, Yebo. ukholwa ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uzosindiswa. Yes. Bese lisithi futhi ku verse 10 lithi kungokholo, ngokholo siyasindiswa kuNkulunkulu. Yes. Ngokuvuma ngomlomo siphinde sisindiswe. Yebo. Funeka uvume ngomlomo wakho Yes. ukuthi uJesu uyinkosi. Yavuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi, ukholelwe inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ngoba ngokholo lwethu sisondela kuNkulunkulu. Yebo. Besivuma ngomlomo wethu besiyasindiswa. Uyavunywa uJesu. Uyavunywa uJesu. Asonto kuphela. Asisonto kuphela awuthi nje kuba no ufuna ukungena ungifuna usijoyine esontweni bese ngitsukuma ngiyajoyina Joni. Ujoyini uba yimember yebandla. Ujoyina uba yibandla yebandla. Akusikhona lokho. Akusikhona lokho. Akusikhona lokho. Yebo. Uya uqoma ini umyeni into andithi intombi iyeshelwa. Yes. Bese iqeda ukweshelwa bese iyaqoma. Yes. uJesu weshelile la. Wathi izani kimi nonke enisinda imithwalo. Yebo. Izonithwalela. Yebo. Uyashela. Uthi ngimile eminyango yanqonqoza. Yes. Ovumayo ovulayo ngizongena. Yebo. Ngihlale naye ngidle naye. Naye adle nami. Naye adle nami. Yebo. Uyanqonqo uyashela leso sikhathi. Yes. Ngithi nje njalo. Yebo. So ke naye nala ke emhlabeni kwenziwa kanjalo ngithi. Yebo. Umfana uyashela intombi bisiyaqoma. Ibese iyavuma iqoma kanjani ivuma ngomlomo uthi hayi nami ngiyakuthanda. Yes. Ungavumanga nje uJesu akangeke akaphoqa ngithi uJesu uthi akaphoqa umuntu uyancenga ngiyacela umuntu ukuthi omunye nomunye amcela ukuthi hayi wozani kimi bo uzani kimi uzonithwala imithwalo uyancenga uyacela uyeshela yebo uyeshela uJesu naye usuke ngesikhathi eshela usuke ekhuluma usele ekhuluma naye ngithi so no respondayo usamukela uJesu kufanele akhulume naye asho ukuthi hayi ngiyakwamkela Jesu yebo ngiyaqoma ngiyaqoma impela manje into esukuyenzeke abanye basuke bethi ngiyabathanda labazalwana abalandela uJesu nami awuthi ngibajoyine ngihambe nabazalwana abahamba uJesu bese ecabanga ukuthi ngokuhamba nabazalwana abahamba noJesu seqedile kanti lokho kufana nokuba umngani wentombi esiqomile bese nawe uthi ngoba ngomngani walentombi kusho ukuthi nami kuyafana nokuthi le yansizwa sengiyiqomile kanti cha kusenjalo ayinjalo lo wavuma ngoba ufune kwavuma wena washelwa wena awesheliwe wangavuma wasithi hayi ngathi lo sekaqomile nami ngiyahamba naye yes so wena you are not part of that awusazi isivumelano isivumelano sabo babili awusazi wena uhamba nje noba kuyahanjwa nawe noma kumqomile nami ngiyahamba naye ngiyakuhamba naye awazi ukuthi kwenziwa bese kufika bese bewabili kwenzakalani phakathi kwabo babili awazi wena uyahamba nje nami naye nami
ubungozi bokuba sesontweni ungamvumanga bungozi uJesu. uba sesontweni ungamamkelanga uJesu ngomlomo wakho. Funeka uJesu umamkele ngomlomo wakho. Uthi Jesu ngiyakwamkela njengenkosi, uyakwamkela ukuthi ube yinkosi, not Yeah. njengenkosi, Yes. ube yinkosi Yebo. nomsindisi wami. Yebo. Ngiyakwamkela Mm. ngomlomo wakho. Yes. Ungavunyelwa ngabanye abantu. Uvuma ukuvunyiswa wena ukuthi mina hayi naye uvumile nami ngiyalandela, owuvumile ngiyamlandela naye uvumile yena therefore nami ngiyalandela. Ungavumanga wena ngwakho umlomo. Mase siphinde bese sifika lapha phambili phansi seziya izinto ziba tough izinto lo. Uzoqala uthi hayi phela mina zangivume mina. Mina zangivume ngabona nje kuhanjwe nami ngalandela. Ngalandela. Funeka uyivumele wena ngokwakho ukuthi Yes. uyayibophelela, uyazibophelela wena yourself. Isivumelane Yebo, leso. So that mawufika lapha izinto ziba tough izinto, uwazi ukuthi ngazivumela mina, ngazingenesa mina kule ndawo. Yebo. Hayi ukuthi uzothi manje ngiyahamba nami ngoba bayahamba. Masofika lapha zisha lapha ushaya ureverse uthi awuvele mina bengazange ngavuma vele. Kuba lula futhi nokumbiza mangabe wavuma. Ukuthi hayibo phela ngihamba nawe sekuyisikhathi sokuthi uzibonakalise kule situation esengene kuyona. Naye kubalula ukuthi athi hayi vele ngiyamaza umntwana nami wangivuma wathi uyinkosi. Awuthi ngiyomsiza ke manje. Yebo, yabona? Uzombiza kanjani umuntu ongamazi? Yebo. Dombiza kanjani umuntu ongamazi? Wazi igama nje lakhe. Wazi igama nje lakhe. But akuna relationship phakathi kwababili. Kufuneka lento ingase lezi izinto ziyenzeka ngokwasezwini. Ezinye izinto zenzeka nakule life esiphila, life nje normal life yethu. Angithi uma uqomile washada noma una that intimate relationship. Yebo. Ayifani lokuthi manje okay okwamanje sithi nje siyazwana nje kodwa uma senishadile inyama nyamanye. Yes. Una that intimate relationship nala Yes. uNkulunkulu you must have an intimate relationship with Jesus Christ. Yes. Not into zenyama, in the spirit. Yebo. Ikhona intimate relationship emoyeni. Yebo. Bekhona that relationship. Nguzwa kahle. Manje wena mazosuka ukuthi mina ngihamba nabahambayo. Bane intimate relationship with Lord Jesus Christ. When you don't have that intimate relationship, masokubheda lapha, you can't call him uzothi angikwazi mina. Call ubiza abantu because angikwazi. Yo. I don't know you. I don't know you. Hey. Kanti mawumazile ngokuthi umamkele as an individual, ungalingisa abantu abenzayo. Ilento ifune kwenze uzenzele i-decision yakho uyibani. Ungathi ngoba abanye ngibona abantu abangani bami bayahamba nabaya esontweni nami ithi ngihambe ngiyengene esonto. No, it's not like that. Funeke wena ube ne that agreement yakho uNkulunkulu. No Jesus Christ nibe na that agreement ngiyakwamkela as an individual, not to say because everybody is doing it therefore I'm doing it. Hey yazi imnandi le ndaba. Angithi ke abanye bamamkela ngoba bezwe kuthiwa unezimoto, unezindlu. Mawukuyena uba rich uphila kahle emhlabeni. Awuzi ngoba unani. Awuzange ukuzofuna izinto zakhe. Uthanda yena umconfessa ngoba uyinkosi. Hayi ngoba unezinto. Yebo unazo zona kodwa awuzi ngoba uzofuna izinto. Into efunekayo yi relationship yakho naye. Yes. It seek ye first the kingdom of God and its and his righteousness. Yeah. The rest shall follow. The rest shall follow. Ungathi ngifuna imali, ngifuna imoto, ngibona abanezimoto ngifuna lokhu mina uyela lezi zinto. The real thing efuneka is the you. Ufuna inhliziyo, uNkulunkulu ufuna inhliziyo. Yebo. Yakho because noma ungathi ngiyabaya ngiyobe uNkulunkulu uyakubona imotive yakho, the motive behind your decision. Yes. You don't have that eager to have that relationship with him. Into efuna ufuna ukuthola lezi zinto ozifunayo zenyama zala emhlabeni.
That is why it seek ye first the kingdom of Yebo. God and its righteousness. Mm. The rest shall follow. Imali nezimoto nezindlu na yonke it will follow. Mm. Wena into ephokophelayo yini kulunga kwaNkuluNkulu. Yes. Inhliziyo yakho mayilunge phambi koNkuluNkulu. Wamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. That is what is important. Oh yebo. Sebenzela Ngiyakuzwa. umoya. Yes. Into zala emhlabeni lezi zisala la emhlabeni lezi impahla zasemhlabeni everything zizosala la emhlabeni uyohlangana naye lapho uzobuphetheni uthi ngakuthumela ezweni Mm. wenzeni Mm. wenzeni iphi product yakho Mm. uphetheni Hey. what product do you have Yebo. oyiproduceile lapha emhlabeni Oh. labe ngikusekhona uphetheni uphethe imoto uphethe lento zayizindlu kwathi into engifuna iproduct kamoya Mm. miphefumulo how many souls have you saved Ish. Wena wawugijimisa izinto. ugijimisa izinto Wawugijimisa iprosperity. iprosperity wena gijimisa iprosperity Umphefumulo awuzange uwine ngisho. awuzange uwine nowodwa umphefumulo Oh. instead you destroyed imiphefumulo eminingi Oh. Hey bakithi. because abantu umuntu othiza akanikeli imali akanamali okunikela therefore this one is not worthy ukuthi angabe kule sonto Mm. kusontweni lami ngifuna abantu abanganikeli Mm. omunye unikela ama coins uthi no enasikhathi abantu abanikeza ama coins lana kuleli samila misonto isonto labantu abahlupheke abantu abaphuwa la uzonikela nge-1 rand or 50 cents no not in my church Hey. Yebo? Yebo. bese ethi uNkulunkulu ke what did you do emhlabeni Eish. into bengayikuzungitshela ukuthi mina abantu banikele imali benza ini ngakho isonto bathi in how many souls did you win Mm. Yeah. how many souls did you win Yo. mm Hey bakithi. Ngiyakuzwa. injalo indaba Mm. wena iobligation yakho as a Christian you must win souls for God Yes. win souls for God Mm. uyabona Yebo. hey Yeah. that's your obligation Mm. nekwenze Hayi, lento yes. leyo Mm. ungazothi mina hayi well for that matter mina I've played my role ngile esontweni ngafika esontweni ngakhonza benginikela esontweni ngikhipha imali yomnikelo ngikhipha imali eshumi esontweni bengiklina nasesontweni mekuthiwa nginama activities ngiyenze whatever ngikwenzile ngiqedile it's not about that God did not send you for that Nakho lokho ku right kodwa kuphelele. takuphelele into efunekayo how many souls did you win because usesontweni khona lapho funeka ube ngaphandle lapho ufakazela abantu ngezwi ufakazela abantu ngesalvation yes ungena esontweni uzongena esontweni ukhonze like anybody wena as an individual umfundisi uyashumayela lapha ngithi Yes. mayiqeda ushumayela wena wenzani how many souls did you lendoza do lendoza tell the lendoza the gospel to Hey. Yeah. you must confess this lendoza the gospel to the people batshela abantu Uzothi omunye mhlambe hayi phela lokho umsebenzi wabafundisi ukuconfessa ukutshela abantu ngoJesu mina ngisumfundisi. Yingakho ngayithulela. the fact is you are a Christian as a Christian Yes. it's an obligation for you to do that Mhm. the fact that you are a Christian it's your obligation to do that to spread the gospel Yebo. whether you are an evangelist or you're not a pastor or whatever whether you are whoever as long as you are a Christian it's your obligation to spread the gospel Oh yes. Ngiyakuzwa. la uhlezi khona eTexini wenzani Uyamtshela yini umuntu oseduze uyamtshela kwakho? useduzo kakho la uhamba khona estradini uyamtshela umuntu ohlangana naye Icolleague emsebenzini. ecolleague emsebenzini uyayitshela Or awusengifundisa yes angifundisi umfundisi wenza lo irole yakhe uyenze role you also have your role because ipurpose kaNkuluNkulu yakho la ukuthi uma spread the gospel utshela uclassmate la uclassmate eclassini umtshele ukuthi yazi ngoJesu njalo uJesu uyinkosi. uJesu inkosi umtshele Yeah. umtshele uthi uclassmate eclassini lapho umtshele uJesu inkosi Yebo. mazisa
hey ukuthi mawamkela uJesu uzokhona ukuphila okungcono kunalokuphila ophilayo. And at the end of the day uzophila uqhubeke uyokuthola eternal life. yes Iqala la indaba, iqale khona la. Uyabona? Le ndlela eyiphila emngani wami awuhambi kanje naye why uphusha abanye abantwana why usenza kanje no mngani wami woza yazi uJesu akayithandi lento le seclassini leso sikade hayi mngani wami hayi uJesu akayithandi lento le uJesu athi ubani uJesu uthi indodana kaNkulunkulu ufanele wena ufuna uzama uhambe nami esontweni siye esonto uzobona uzokwenzakalana uzoza ukuthi kwenziwa kuthiwa lapha esontweni kuthiwa masingenzi lokhu singenzi lokhu senze lokhu singenzi lokhu senze lokhu. Yebo. That one is we are a Christian, it's your obligation yakho ukuthi wenze lo msebenzi lo. Oh yes. Not to say umfundisi can you tell umfundisi nje bese ecabeni lapha umfundisi ngaba richer bonke labantu abala emhlabeni angeke is there wena manisesicaweni nisecaweni nizothola nizothola ikhali. Yes. Lokuthi manihamba nithwala izikhali zokuthi nihambe niyoshumayela. Yebo. Nina ngikwi training nina ukuthi nithole lelizwi nihambe lotshela abanye abantu umfundisi angakhona ukufinyelela kubo. Oh yebo. Angithi? Yebo. Nina enikhona la hamba notshela abanye abantu ngaleli vangeli. Hey. Ngoba umfundisi akakwazi ufinyelela kuzo zonke indawo. Lapha enihamba khona uyasuka gibela itaxi yoPretoria umfundisi akekho lapho. Yebo. It's your responsibility, it's your obligation ukuthi mawenze lo msebenzi lo kamfundisi. Utshela omunye umuntu ngalena the whole place lapho hamba khona uhamba ufafaza. Yebo. Bayithola ivangeli. Omunye uzothi yazi uthi ndakutshela ubabushango ungangihlangana naye lapha yena ngisetaxini wangixoxela indaba eso wasethi kufuneke ngihambe esontweni ngiyothola isonto labazalwane noma yiliphi ngiyothola le ndaba ayikhuluma ngayo uzoyizwisisa kahle uzothola more than what he told me. Yebo. Mathi ngahamba ungena isonto laba athi mina ngayithola ivangeli kubabushawa ngangigibena neTaxi. Yebo. Yabo? Wenze umsebenzi wakho. Yebo. Usinise umphefumulo. Hey. Mawufika lapha kuya record. Yebo. Ukuya record. Hey. Ukuthi okay usinise umphefumulo ngelanga elithize. Kwi list yakho kwi record yakho kufile yakho kubhaliwe bhala lo umphefumulo oyisinisileyo. Yabona? Yebo. Yes. Yebo. Injalo le ndaba ayipheleli indaba ayipheleli kuwe awunikeza awuthola isalvation bese iphelela la kuwe uthi khipha lento unikeze utshele nabanye abantu. Yebo. Share. Ye kuba selfish. Yebo. Because mawuthulile ungabatshela abanye abantu you are being selfish. So manje so buyela back to kule lifestyle ye ubophila kuyi yobu selfish vele. Selfish indirectly not indirectly. We are selfish indirectly. Yebo. When I was you are selfish, but we are selfish. Oh. Mongatsheli the next person about the gospel. Yes. You are being selfish. Oh. But you don't know what you are being selfish. Yes. Stela nje uthi mina angeke ngikwazi umtshela ngizomtshela kanjani lo muntu uzothi ngiyamphapela. Uzothi ngiyamphaphela wangikhuluma ngelezi zinto lezi ngiyamphaphela. Baleka ini bale ukuthi wenze lokwenze kona. Kusasa kwenze ukuthi mhlambi uthi ungamtshelanga lo muntu leyo. Ubefanele umtshele lo muntu leyo. Kunisahamba khona le ndleleni ihamba isuka imoto le taxi nihamba nayo igubude abese yashona uzoba necala lakhe. Mayishonile ngamtshelanga igazi lakhe libuzwa kuwe. Yebo. Ubamtshelanga iqiniso. Esaphila. Yes. Yabona? Ngiyakuzwa kuzwa kahle. Le ndaba esiphila kwe indaba enjalo uthi masibatshele sibatshele bonke abantu bazi ukuthi kunjalo. Yebo. Yabona kunjalo. Singahlali nezwi. Singahlali sibe selfish nezona sibatshela abantu. Umuntu umtshele angalithathi kodwa umtshelile. Kodwa ubumtshelile. Yebo. When you are just planting the seed. Yebo. Plant the seed uzofika anisele. Yebo. Abase ayikhulisa. Uzothi masefika ngale befika ngale sekeshala besihogweni. Uzothi uNkulunkulu uyamkhumbula ubabusha wangu. Ngedate so akumlethela isithombe sakhe yathi nanku idate abeka ivideo the day umtshela ngoJesu. Yebo. Angamlalelanga. Yebo. Athi ayibona le ikhumbula le this day yakhumbula umuntu so.
bengazi uthi yes utsheliwe don't say I didn't know utsheliwe wangafuna uyithatha indaba bazalwane laba abaseba born again funeke baqhubeke benze lo msebenzi obligation yabo akukuhlala nje ujabulela ukujiva lapha esontweni phakathi ube mnandi nje kuba must tell the other people ukuthi uJesu uyinkosi mabayazi kuNkosi mabese kuJesu bonke abantu mabese kuJesu umuntu ohlangana naye endleleni you tell them wena nje you are passing the gospel oyithatha uyayithatha ongayithatha akayithatha it's up to him decision is his or hers ngoba uNkulunkulu akaphoqi umuntu uyancenga nje ukuthi umuntu nomunye makathole izwi angalithathi elentoza angalithathi ngokudecide kwakhe kuba uthi akafosteli umuntu uyanqonqoza uthi uyaqokotha uyanqonqoza athi ngicela ungena yabona mangabe ngalithathi it's up to him it's his loss malithathile is his gain yabona so ke omnye nomnye uneke umuntu azidecidele ukuthi amkele uJesu sesemathi we are living on the last days last days now Jesus is coming ubonile nibona ukuthi amanzi have turned into blood now usho kanjani uthi amanzi overseas lapha angibona ngake leyo awubheka izinto amanzi emfuleni ngazi umfula bani turned into blood hayibo nakuphi indawo ezingathi nje indawo nje wezu3 amanzi have turned into blood hayibo Revelations leyo khuluma lapha ku Revelations ikhuluma kanjalo ukuthi ama angels lawa u7 iangel oqala ngathi angel number 3 le ekhipha efaka amanzi emanje lwandle igazi elentozini nasemfuleni i-Revelations nazo Revelations ngizoyibheka nami leyo ke uyicheck ngikhohle nje iscript sakhona kodwa ikhona kusambulo leyo ndaba yabo Revelations ama angels lawa ayithunyela ukuthi mayokhipha iwrath kaNkulunkulu athumela amanzi ayigazi turn into blood so we are on the last days now fanele manje abazalwane singathi siyarola sishumayela ivangeli wherever you are sishumayela ivangeli sizazi ukuthi it's our obligation ukuthi sishumayela ivangeli sitshela abantu ngoJesu ayisi umsebenzi wabefundisi bodwa no asingabo bonke abantu abangabe befundisi so ima befundisi ba in the minority and thina ma Christians were in the majority it's responsibility yethu ukuthi masihambe sotshela abantu ngoJesu ukuthi baphenduke laba nalaba sibe ngabazalwane basenama mistakes into ezenzakalayo sizama ukuthi si repent every day masikhuleka we must always repent every day we must repent because siyona ngendlela ezahlukahlukene si unaware ukuthi siyona some of the things sizenza si unaware singazelele ukuthi siyona yabona abanye abantu sibakhube singazelele ukuthi siyabakhuba abanye kanjani into eziningi esizenzayo singazelele fanele si repent siyenze sicele intethelelo kuNkulunkulu sixolele nabanye abantu abasenza kabi sikwenze lokho yabona ukuze siqhubeke ngempilo kaNkulunkulu siqhubeke impilo ngendlela eright athe efika uJesu afike sizama striving for perfection yabona striving we are not perfect we are striving for perfection asikho asipheleliswanga sifuna ukupheleliswa yabona iqiniso so ke funa sizame nje ukuthi siavoid yonke indlela ezogcina siyongena esihogweni lapha kulo wamlilo oshisayo akufuni ukubona umuntu mne ungena kulo wamlilo lo o lento ongaka no akhomdo I don't wish ukuthi anybody makaye lapha I don't wish ukuthi umuntu angaphelela lapha I don't wish them that is why ngifuna ukuthi everybody uNkulunkulu ngimcele ukuthi abasizi ukuthi abantu baphenduke inhliziyo zabo zingaqini zithambele izwi bakwazi ukwamkela uJesu njengenkosi nomsindisi and mabeqeda lapho balandele kuma footsteps wakhe bangamkeli nje bamlandele kuma footsteps ngomkhuleko
nangokufunda izwi kuze because izwi liyimap yethu yempilo zethu zama Christians liyimap yethu ukuthi wenza lokho awukwenzi lokho uhamba kanje awuhambi kanje yes ngomkhuleko siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu sisize we are weak sisize usiprune usisondeze kuwe usilungisele ukuthi silungele ukuthi sihambe ngendlela eright yabona yebo ayikho nje enye into ngaphandle ukuthi simcele uNkulunkulu ukuthi asisize you have got weaknesses ezahlukahlukene siyamcela uNkulunkulu ukuthi asisize kuloma weaknesses asprune asprune sikwazi ukuthi sibe right mayifika asithole sisendleleni eright angafike asithole sisashona lesi saphambu sesene confusion siphume ku confusion sikwazi ufocusa kuye kuphela yebo hayi cha iyezwakala and kunendawo lapho kwakhulunywa khona abanye abantu banga understand ukuthi kukhona ama dreams banga believe ekubuthenini uNkulunkulu uyakhuluma nabantu mabelele uyakhuluma nabantu mabehamba yes singayithinta leyo angikhumbuli sayikhuluma uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nabantu mabelele and uthi uNkulunkulu ukhuluma ngendlela ezahlukahlukeneyo uyakhuluma ebaxwayisa abantu baxwayisa ngendlela ezahlukahlukeneyo uletha sometimes aletha ukugula emntwini uzama ukuthi umbuyisa endleleni umuntu yes sometimes lapha kulento kuJob 33 ufunda lapha ku 14 to 18 uthi lapha ku 14 uthi although God speaks again and again no one pays attention to what he says at 15 uthi noma uNkulunkulu ekhuluma ephindaphinda ekhuluma ukuphinda akunamuntu omnakayo yonke lento ayikhulumayo athi u15 at night when men are asleep God speaks in dreams and visions uthe ebusuku abantu mabelele uNkulunkulu uyakhuluma nabantu ngamaphupho nemimbono yes abese sithi ku16 he makes them to listen to what he says and they are frightened at his warnings uthi ubenza ukuthi bambame balalele into ayikhulumayo kodwa mabekhuluma njalo basebesaba bayisabe mebaxwayisa abesabe izixwayiso zakhe osekusiku kulento za ku16 yes athi God speaks 17 God speaks to make them stop their sinning and to save them from becoming proud uyakhuluma uNkulunkulu kubo ebakuthi babayekele ukona ukuthi abasindise ekuba beni bakukhukumaleni ukuthi mabangakhukumali uyakhuluma nabo ku18 athi he will not let them be destroyed angeke avuma ukuthi mababe destroyed bathini be destroy ukubhubha babhubha he saves them from death itself uyabasindisa ekufeni yabona yes lapha ya ku Matthew 10 yabona la ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nabantu yebo kuyavela impela la kuJob uyakhuluma nabantu uyakhuluma nabantu ngendlela ezahlukahlukene ebaxwayisa abaxwayisa ngezandlela ezahlukile kodwa abantu bangalaleli yebo ayenzame ngazo zonke indlela ukuthi enza ama signs azame ngazo zonke indlela ukuthi akhulume nabo ngazo zonke indlela uba bangayebhubhi uyabona yes ku Matthew 10 verse 27 to 28 uthi I am telling you what I'm telling you in the dark, which means in the dark meaning at night, you must speak in the daylight. Yes. Engukhuluma ebusuku or ebumnyameni, funeka ukukhuluma emini. Yep. What is whispered in your ear, okuhletshwa endlebeni yakho. Proclaim them from the roofs. Kumemezele phezulu kwelentoza kwelo kwama roofs wezindlu. Yebo. Yabona? Yebo.
ukhuluma kuphi ukhuluma nawe uyahleba nawe hleba nawe in the ear yes akuhlebele endlebini yes yamuzwa uNkulunkulu uyakhuluma uyakhuluma yasho uyakhuluma nomuntu endlebini Yebo. uyakhuluma nomuntu elele uyakhuluma yebo uthi do not be afraid of those who kill the body but cannot kill the soul rather be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell ungesaba ukukhuluma lezi zinto engikutshela ngazo ulele lento engikutshela yona ulele ungesaba abantu ukuthi uyikhulume umemeze ngayo ukhuluma batshela abantu ngalento engikutshele ngayo ngilele usaba abantu yes ngoba usaba abantu kusaba kwakubantu ngcono usabe mina ngoba mina ngizokudestroya wena umphefumulo wakho nenyama emlilweni yebo mawuzosaba abantu ukuthi abantu bazothini uma bazothi ngiyaphupha mina ngitshela abantu ngamaphupho ngitshela abantu ngemibono ngitshela abantu ngani into ezokuphupha amaphupho Yes. usaba ubatshela but lezo zinto lezi they are from God because uNkulunkulu ukhuluma esikhathini esiningi ukhuluma emaphupheni yes ukhuluma ngemibono yebo yabona lezo zinto lezo yizinto uNkulunkulu akhuluma ngazo afuna ukuthi uzithathe uzinikeze abantu bakhe yebo ngoba ezinye izinto yizexwayiso yes uzama ukukhuza abantu izinto abazenzayo ngezingalunganga ezinye izona abantu abazenzayo ukuthi yeah. mabazistophe wena mawuthula ungabatsheli uma babebhubha emveni kaloko you are going to be accountable oh yeah uma ungabatsheli yabo yebo instead abantu uma betshelwa lezo zinto lezo basuke ba criticize oh uma betshela izinto betshelwa izinto uNkulunkulu akhuluma ngazo basuke ba criticize oh yes yabona ulapha kulento za kuJoel na kuX Joel 2 yes 28 Joel 2:28 na kuX 2:17 so is one that's almost the same thing lapho yes uJoel 2:28 uthi in the last days God says I will pour out my spirit on all people your sons and daughters will prophesy your young men will see visions your old men will dream dreams yabo yebo khuluma ngendaba ama dreams khuluma ngendaba yamantoza yani yama visions yes izinto abantu abangakholelwa kuzo bakutshela ukuthi hayi uzositshela ngalento la hayi yabheda loyo yabheda loyo yabona yebo so abantu abaningi baya criticize umuntu mayikhuluma ukuthi uNkulunkulu ukhulume nami ne dream what uNkulunkulu wami unibonisile imbono into ezithi lokhu nalokhu yabona yebo but abantu ke bathini baphikise baphikisa bengenalwazi yebo uthi kuJude lapha kuJude number 1 yebo abekugcineni uthi kuJude 1:10 uthi but these people attack with insults anything they do not understand oh yabona they attack anything they do not understand they are not the ones who experience such things but they attack belibele besazi ukuthi lo ma dreams akusiyibo abadreamileyo akusiyibo ababone leyo mbono kodwa mosithi mina uNkulunkulu ngibonise lokho ine dream uNkulunkulu ungibonise lokho ine vision bafike ba-attack bona bathuka bathi hayi sisuka lo yabheda loyo umphuphi lo njengoba basho lapha yani ukuthi uma kuthiwa uJoseph bathi la hayi wesitshela ngomphuphu lo ngicabanga ukuthi thina uzoba iking yethu kanjani uJoseph lapho bebatshela kanti at the end of the day ukhuluma into ezokwenzeka uzogcina futhi esibezocela ukudla kubo sebebulwa indlala ba uJoseph wayecela kuyena Joseph loyo sekephethe le yabo bethi bamgqiba lapha bamqosha bambulala bamfaka emgodini bafuna umbulala waye bamthengisa nomthengisa bethi hayi uyaphupha lo uphupha izinto cha uthi thina sizophathwa uyi kanti at the end of the day
lezo zinto zenzeka. Yebo. uNkulunkulu ukhuluma nabantu bakhe at the end of the day abantu abanye ba criticize bese yenzeka leyo nto leyo. Yes. Seyenzekile manje bayobona it's too late. Hey. By that time uNkulunkulu bekhuluma nabo he was warning them ukuthi kuzokwenzeka into so be careful. Ningenzi lokhu kuzokwenzeka lokhu uma kwenzeka lokhu kuzokwenzeka lokhu. Yebo. Bangafuna ukulalela ba criticize. Ba criticize into abangayaziyo. Nguzwa kahle yebo. Into abangayaziyo. Into wrong abantu abayenzayo. Yebo. Into wrong. Kuba uNkulunkulu akakwazi most of the time uNkulunkulu ukhuluma njengoba eshilo ethi ngesikhathi esizayo. Yes. Uzokhuluma uzothela umoya wakhe oyingcwele. Yebo. Phezu kwabantu bakhe. Yebo. Ukuthi abantu baprofesaye. Abantu ba dream ama dreams abanye babe nama visions. Yebo. So mazisenzeka manje lezo zinto people are against such things. But they are biblical. Hey. Masenzeke lezo zinto they are biblical babe against them. Yebo. Bathi hayi ngazositshela ngamaphupha la. Ungasitsheli nje ngamaphupha thina. Yabo. Ngikuzwa kahle. Ngasitsheli ngalomaphupho uyophuphile uphuphile hayi nami ngiphuphile athi umuntu naye nangiphupheke ukuthi nokuthi into engekho. Hey. Abanye bafike labaphuphe baphupha thina uNkulunkulu ngibonise lokho just to imitate the real thing. Eish. Benze eyabo bazenzele yabo. Sebeyikhandela okwabo. Seyikhandela kwabo. Just ukuthi ba discredit the real thing kaNkulunkulu. Ngiyakuzwa lapho. Uyabona? Yebo. Bayenza lonto kunalapha kuma podcast baningi abantu abazenza lezo zinto bazama uimitate izinto ezireal bafaka ezabo bathi nami uNkulunkulu umbonise lokho izinto abazicreate bona ingasi ukuthi izinto ezisuka kuNkulunkulu bezama udiscredit izinto ezisuka kuNkulunkulu. Yabo? Yebo. Sofanele manje sikwazi ukuhlola umoya ke manje. La kufanele manje uhlola umoya ke manje. Kufanele lapho bekhona ke ispirit of discernment. Yebo. Usebenzise sona ispirit of discernment to discern ukuthi which is which. Which is of God and which is of the devil. Yes. Because the devil is always an imitator. Yeah, imitate into zikaNkulunkulu. Yebo. Always. So anything uNkulunkulu ayilethayo uzozama ukuthi yena akwazi ukuthi imitate. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa impela. So ifuna ukuthi ke singabazalwane, singabantwana bakaNkulunkulu. Kufanele sicele uNkulunkulu asiphe the spirit of discernment. Ukuthi sikwazi ukwahlukanisa kokukaNkulunkulu nokungasiko kaNkulunkulu. Yes. Yebo. So that singazugcina sesiba ne confusion because isikhathi uSathana lesikhathi lesi isikhathi kuthiwa kuyashweshwa manje kuthiwa kuyashweshwa manje kuthiwa kuyashweshwa uSathana naye yagijima manje yabona nangu uJesus Christ nangu ngemnyama seyafika naye uzama by all means ukuthi ahlangahlanganisa abantu nalama Kristu kanye alazi iqiniso aphuma ngoba izwi lenkosi lisho njalo ukuthi nalaba amaKristu kanye self azogcina nawe sekelahlekile in the house of God bazobe belahlekile nabo bazolahleka. Yikho insuku lezo zancishiswa. Yikho insuku lezo zancishiswa. Yebo. Yilathwa kwefuneke sibe vigilant. Yes. Sibe vigilant. Siphaphame. Yebo. Singathathi konke nje konke. Siphaphame. Ya ngiyakuzwa. Sikwazi ukuthi uNkulunkulu azokwazi ukuthi asiphe the power of sikwazi not that descent the spirit of discernment sikwazi ukwahlukanisa ukubona ngale kwalento esiyibona la. Singathi le isibona ukuthi right no sifune sinomoya sihlole imimoya. Yebo. Sihlole. Because uSathana uyangenelela kuzo zonke into zikaNkulunkulu uyangenelela uyazi ukuthi umuntu afaka unyawo njalo akho la ngangeneleli khona. Akekho la ngangeneleli kuSathana ayikho into engafuna ukuyenza eyenzwa uNkulunkulu. Yabo. Le nto bekayifuna ukuthi afuna uzilinganisa noNkulunkulu from the beginning. Usaqhubeka kuyenza namanje. Usakhubeka nomehluleka uyahluleka kodwa akayeki ufuna uqhubeka uyabona la spirit sakhe sisasebenza namanje ispirit sokuimitate uNkulunkulu into ezenziwa uNkulunkulu and ispirit sokulentoza sokudiscredita izinto zikaNkulunkulu
Uyabona? Yes. Maye uNkulunkulu esenza lento azama uyicindezela ngapha awuthi uzama ngapha azama uyicindezela but izinto bazi they are original. They last longer, they stand ama trials kaSatan, Yes. they can withstand them. Yabona? Yebo. So nama Christu are strong, ayakwazi ukumelelana nezimo ezehlukahlukeneyo, Yes. attacks ezisuka kuSathana, Yes. ayakwazi ukuthi amelelane nazo. Qiniso. Yeah, funeke izwi leli sizama ukuhlala kulo, simcela uNkulunkulu ukuthi sihlale ezwini, Yebo. sihlale kulo izwi, because without izwi sizolahleka, Yebo. siyalahleka vele. Funeke izwi leli sihlale ukuthi okay lithi izwi situation enzakalayo in our lives, sizama ukuyithatha siyiphose ezwini ukuthi what is the scripture saying about this situation. Yes. Because izinto some of the things zikhona ezwini lapha yana, izimo ezinye zikhona izimo la ukuthi kule situation izwi lenkosi lithini ngalesi simo enkuso. Yes. Lithi isolution ingaba kuphi, kwenzakalani ngala, Yebo. i-meaning yalento lo yini, and then ukusuka la what steps should I take Yes. ngale situation. Yabona? Yebo. Nasihlale ezwini, sihlale emkhulekweni, sixhumane noNkulunkulu ukuthi sikubuza ama questions kuNkulunkulu ukuthi manje makunjena le situation ithini la, izwi lenkosi lizoguide ukuthi kwenzakalani, then do this, Yes. act like this. Yebo. Yabona? So singabazalwane fanele sibe nalento uphaphama, phaphamana, Yebo. phaphame, Yebo. sibe vigilant. Kakhulu. Yabona? Singahambi nomoya. Yebo. Moya le silandele wona, moya mawule silandele wona. Yes, silahlekile some of the time, silahlekile along the way, salahleka. Kodwa ke manje ukulahleka nokulahleka mawusokubuyela endleleni, kufuneka ubuyele endleleni ukwazi ukuthi okay, ngilahleke ngiphume lapha endleleni kanje. Okay, ngeke ngisabuyela kule ndlela, indlela le ayiseke ikho right le ndlela. Eyena ndlela ithi ngifocus kule ndlela le. Yebo. Yabona? Ngoba izwi lenkosi lisho njalo lithi kuzoba abaningi abaprofeti abamanga, bazobe baningi abaprofeti bamanga. So kufuneka sazi ukuthi okay, ngihambile kubaprofeti kwamanga, ngithola ukuthi kunje, ngathola kunje, nakuya kwami lapha I've learned something ukuthi la kusoso swakufunelanga le ndlela uhambe kanje, la I've learned this, therefore njengoba sengifundile ukuthi kwenzakalani ngapha, let me focus like this, then uNkulunkulu uzongiguide ke aqhubeke ngami kule ndlela. Yabona? Hayi njalo. Funeka sihlale nje njalo sisomkhulekweni. Yebo. Ayikho into edlula ukuthi si-communicate noNkulunkulu. Communication noNkulunkulu ukuthi si-communicate ngaye ngomkhuleko. Yes. Bese sifunda izwi. Yebo. And inye into enamandla futhi worship. Oh yebo. Worship. Uhlale ungahlali ungaworship, udumisa uNkulunkulu ngengoma, udumisa ngengoma, udumisa uNkulunkulu ngengoma, umdumisa. Indumiso zikaNkulunkulu, indumiso zabantu ziyafinyelela kuNkulunkulu, ziyamthinta. Oh yebo. Kunesikhathi lapho mina ngangine problem enkulu, ngingasakwazi ukukhuleka, ngikhuleka umkhuleko kaHana. Umkhuleko kaHana engangawazi ukuthi umkhuleko, ngangizwa nje eBhayibheli ukuthi kunomkhuleko kaHana, ngawazi umkhuleko kaHana unjani, but I experienced umkhuleko kaHana. Situation engangideep kuyo, ngingakhona ukukhuleka leso sikhathi. Uthi ufuna ukukhuleka, umkhuleko ungaphumi, ungazi ukuthi ukhuleka uthini, sendikhuleka ngendumiso. Oh yebo. Ukhuleke ngendumiso. After that mangithi ngiyakhuleka, ngikhuleka umkhuleko kaHana. Umkhuleko kaHana yilo othi uma ukhuleka ujulile. And uma ukhuleka ujulile, ivoice ayiphumi. Yebo. Ivoice ayiphumi leso sikhathi. Yakhuleka kodwa ula phakathi. Yes. Ivoice ukhuleke kodwa ivoice ingaphumi. Umkhuleko kaHana loyo. Oh yeah. And painful. Lo mkhuleko lo.
very much painful, uyakhahlazeka umzimba, eish ukhahlazeka ngathi bowujima umzimba lo oqeda ukukhuluka lomkhulu uyakhahlazeka. yo So uNkulunkulu uyasizwa nangayiphina indlela esicommunicate nayo ngayo. yebo Mokhuleka lo wamkhuleko his voice ingaphumi uyawuzwa. Mawuhlabelela ingoma ungakhona ukukhuleka kunezikhathi lapho ungakhona ukukhuleka khona izimo lapho ezenza ukuthi ungakwazi ukukhuleka. yebo Lapho khuleka khona uhlabelela ingoma udumise uNkulunkulu kuleso sikhathi umdumise kuleso simo umdumise kulibele kunjalo yebo umdumise uNkulunkulu uyakuzwa uNkulunkulu yebo indumiso uNkulunkulu uyayithanda oh yebo uyithanda ukudlula umkhuleko yebo ngiyakuzwa ipowerful indumiso ukudlula umkhuleko umkhuleko Oh, indumiso yes. it's powerful more than umkhuleko yes indumiso momdumisa uNkulunkulu umdumiso umusho uthi uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba wenze lokhu nalokhu ngubonile ubukhulu bakho la nala uyakhuleka leso sikhathi uyahlabelela leso sikhathi ushaya ingoma ehambelana nalesi simo okuso Oh, yes. ekhuluma shuthi ama words ahambelana nalesi simo kuso yebo ingoma ngiyakuzwa. oyihlabela ekhuluma ngalesi simo kuso uhlabelele lo ngoma leyo Yes. ukhulume leso sikhathi uyihlabelela uyakhuluma uyamdumisa uNkulunkulu uyamdumisa ube sesi uphuma ube in the spirit yebo ngomdumisa uba in the spirit you forget about anybody around you leso sikhathi you don't see anybody, you don't hear anybody mosolapho oh yebo mosodumisa yes into uNkulunkulu usondela kakhulu emkhulekweni Endumisweni. endumiseni ukudlula umkhuleko. ngiyakuzwa yebo So into efuna ukuthi as Christians sizijwayeze ukuthi sidumise uNkulunkulu yes simdumise more than ukuthandaza oh yebo more than uthandaza sihlale ezwini simdumise simphakamise more than ukuthandaza oh yes uzobona kuzoba ne-change kuzoba khona i-change kuzoba khona yebo i-change Hayi, and ke ngiyakuzwa. singabazalwane ke singaba Christians the more usondela kuNkulunkulu is the more ama problems eza okay yeah the more usondela kuNkulunkulu is the more ama problems eza kodwa futhi awasithusa ama-problems ukuthi ayeza yeah asithuthi Yebo. yeah ngiyasho ngisho ukuthi abanye abantu angithi kunabantu uPaul athi nginipha ibisi ngoba you are still babies oh yes Paul usho njalo uthi Okay. ngipha ibisi because I'm feeding you with milk because you are still babies yebo anika kabe ready ukuthi ngathola ukudla osokuqinile iphalishi ukudla osokuqinile yebo so kunabantu abese ku level yobisi in faith yes level yes. ibisi oh yes yeah so abanga understand into njengalezo oh okay and then okay mawuso ku level yephalish udlo sokuqinile Yebo. so khona ukwazi ukuthi manje that is why ngikulezinga leli that is why ama problems emangaka is because of a level ye faith yakho oh yes yes ngoba ngithi mawuku sub A kunikwa isyllabus ka sub A ngeke uthathe iexamination yesyllabus ka sub B yebo unikezwa isyllabus ka sub A because ku sub A yebo moya ku sub B before ufika ku sub B uqala ungene ku test then upase lo test bese ungena ku sub B yes nakhona ku sub B moze ku standard 1 uqala ungena itest yalo msebenzi wenzile ku sub B yes upase wona ubese uya ku level number 3 u standard 1 yebo nokholo luhamba kanjalo lona ama stages akhona ngama stages akhona then ngeke unikeze umthwalo ongaphezulu izulu Nkosi lithi ngeke unikeze umthwalo ongaphezulu phezulu kwamandla akho yebo amandla wakho so unikeza lo mthwalo ngoba uyazi ukuthi u level yokholo wakho ila okay ifanele le test engunikeza khona le examination engunikeza khona it's suitable for you because of your level ye faith Yebo. yakho oh yebo yes hayi ngiyakuzwa
so ke Nkosi. injalo nalapho okholweni lethu ke kunjalo ukuthi mazifika izinto zizofika zibe ngaka ubona ukuthi okay i-level ufuna wazi okay i-level okholo kwami ilingana lesi le trial engihlangana nayo Oh yebo. ngiyabona Oh. ngeke sazi ukuthi kuya ngokuma levels we faith Yes. yakho Yebo. umuntu one faith la uzothola Ile- i-level yakhe Yebo. yeah Yebo. one faith la the more ama problems or ama trials ezakuwe is the more is the level they are according to the level of your faith Yes. yabona Hayi kezwakala. ehe so ufuneke Kezwakala. uhlala wazi ukuthi okay manje sekule uzitshela ukuthi uNkulunkulu ungidlulisile kuleya namanje uzongidlulisa ngoba Yebo. ngene inketho Yebo. ngena Uhlale naye. khona. Uhlale khona Yebo. uyangivivinya nje ukuthi ngiqine Yes. because nokuba relaxed Mm. ayifuneki umkholo lo muntu obe relaxed okhulu Ehhe. funeka ungahlali nje ukuthi all is well no Kufanele kube Funeke nezinto ezilokhu unyakaze- zikuvusa, zikwenza unyakazeke unyakaze. unyakaze uzoqhubeka Yebo. bambelela yebo. esiphambanweni Oh yes. yeah bola ukuthi unethezekile yena ufuneka uziquestion ukuthi and then Ngathi kwaba nje sengifikile. there's something wrong about me Mm. funeke zishube Oh yes. kuke kushube Okay. ushube zidume njalo Mm. kancane ngane zidume funeke that's why ukuthi kancane ngane ufune ungene ungapheli inyanga ungena ngebhandini Mm. funeka ngapheli inyanga ungena ngebhandini Yebo, funeka yebo, yebo. ungene inyanga ingapheli inyanga ungangena ngebhandini Ngiyakuzwa, yebo. funeka kodwa ungene ebhandini kodwa ungene ebhandini kodwa umzimba ungajwayeli ukunethezeka Unethezeke. eh funeka ujwayele umane utshibwa kanje Yes. ukuzila ukudla ukuzila Yes. ukudla kancane kancane uzila ukudla Mm. jwayele umzimba ukuthi no this is not home umzimba Yes. wazi ukuthi uyinyama Mm. this is not home Yeah. sise kwakhe le uyinyama wona uphethe ini ispirit Yes. sufuneke ucontrol ispirit Mm. umzimba Yebo. yes ujwayele ukuthi no hey sekuphindi sengiqalile manje sengincinca ukudla manje engiyancinca ukudla akusadliwa manje kuyahlala Yes. leso sikhathi ufocusa kuNkulunkulu Ngiyakuzwa. yeah focus kuNkulunkulu so impilo yethu yabazalwane le kufanele siyiphile leyo sizijwayeze Yes. it's not easy but kufanele sizijwayeze ukuthi siphile leyo mpilo lokuthi siphile ngama trials and tribulations Yes. ukuze sibe strong in our faith Oh yes. siphile ngasazi ukuthi akhona they are there to strengthen us Hayi they are there to ngizwile. strengthen our faith ama Hayi, trials ngizwile. they are Yebo. there if awafiki that means ukholo lwethu alukho right khona something wrong with us Sisashoda. yeah something wrong with our faith Yebo. uma singathola ama trials and tribulations therefore we are not on the right track Hayi cha kezwa. sisifune ukuthi sikuphi sihamba iphi indlela Yes. Uyabona. Yes. Hayi. Ngiyathemba siqedile ke. okay Day. hayi siyambonga uJesu sibonga Yebo. uJesu akusikwenza kwethu kepha ngumsebenzi wakhe Yebo. usebenza yena kusebenza thina ngoba sizithumanga Yes. sithunyiwe Yes. yes asenzi ukuthanda kwethu senza intando yakhe Yebo intando sigayidwa uye Mm. asenzi anything yethu Yebo. asizange uzophakamisa thina la sizophakamisa ubuyena nobukhona bakhe Yes. his existence in our lives Yes. ongumdali nomqalekisi wempilo zethu Yes. yeah siphakamisa yena hayi thina Hayi, asizange wenza show off la Mm. ukuthi ngiboneni no bawuzelanga lokho. sisejobini sisemsebenzini Yebo. sizosebenza Mm. sizosebenza la Kosinda nje ozwayo. onendlebe yokuzwa Uyena uyosinda. uyosinda. Uyena osinda Mm. onendlebe yokuzwa uyosinda Yes. angezwa nje kuphela I must take a step into efuneka la you must take a step Yebo. ungezwa nje kuphela ungene nje ingene iphume nga funeke uzwe ube sothatha istep Yebo. take a decision take a step and accept Jesus Christ as the Lord and Savior take a step yokuthi usifundise ukuthi ufunde ukukhuleka ufaste ukwazi ukubhekana noNkulunkulu nokholo lwakho ulwazi ukuthi lukuphi nendawo Yebo. ukwazi ufaceana nama trials mayifika Yes. ufaceana nayo head on Yes. ma uhluleka you call upon him ngoba he is always with you
ungena kulama trials ungena nawe phela nje mawuhluleka you tell him ngiyahluleka manje cela take over he's going to take over and then akudlulise yebo uyabona cha siyabonga kakhulu amazwi alethile amahle amnandi ngendlela eyisimangaliso futhi nje ngiyakhumbula ukuthi kuma previous videos esiwarekhodile wafakaza kakhulu lapha ngobufakazi meaning ngesihogo ukuthi wasibona ngasibona wakhuluma ukuthi wabona ini and namanje uletha nje le message hayi ukuthi ngobuzo othusa abantu ukuthi asizeni kuJesu ngoba sesiyasaba abanye abantu baye bacabange lokho ukuthi kushuthi ifanele size kuJesu ngoba sesithukile sesisaba kanti cha about that ukuthi to avoid ukuthi bangayofika lapho uJesu kafuna ukuthi bayofikelela lapha ufuna abantu bonke baye ngapha ezulwini ngabikho umuntu ozongena akathandi ukuthi mabaye kule ndawo leyo it's a warning ukuthi please uyancenga ukuthi please ningalokothi niye kule ndawo akafuni anybody ozoya lapha that is why he died for us to avoid ukuthi siyongena kule yameko le sisimo sikuyo uyabona uyacela ukuthi abantu bangayi lapha hakayi wenzela nje ukuthi abantu bangayi lapha kule bangasondeli lapha yana he doesn't want them to be destroyed lapha yana want them ukuthi abebe la naye baphile kamnandi naye la ezulwini hayi lapha ya bayo akothusi bantu no, it's not trying to threaten them or to make them afraid of that place situation. No, uyabacela ukuthi bangayi kule ndawo because it's not a place ukuthi bangaya kuyo. Akafiseli umuntu ukuthi angaya kule ndawo. Nakhona uletha lezi ixwayiso out of love for them. Uyabathanda. That is why he died for them because he loved them. He loved us. That is why he died for us. He loved us. Ukuthi singayongena kule situation le. Ekuze singazongena lapha sikwazi ukuthi uze size kuye. Singayi lapha because he loves us. Nokuthi angafuni ukuthi ayele is because he loves akafuni ukuthi umuntu ozowusha lapha ya. Akafuni. Totally. Hayi ngikuzwile. Akafuni umuntu ozoya lapha yakafuni. Uyasithanda. That is why aseqwayisa ukuthi akafuni anybody ozogcina lapha. Hayi ngikuzwile. Ngikuzwile kahle siyabonga kakhulu ma inkosi ikubusise igcine nje mhlambe nje amazokugcina mina ngisasho lutho because uvale yonke into ukhavile konke akusekhe sengathi ngiyaqeda la nje kuphelele. Hayi akukho okunye nje ngaphandle ukuthi abazalwa abantu bonke bakaNkulunkulu bazi ukuthi uNkulunkulu uyabathanda and ebathanda nje usinikeze ichance isese ichance la sinikeze ukuthi sikwazi ukuthi siphenduke kwindlela esihamba ngazo silandele yena size kwindlela yakhe ngoba uyasithanda he wants us back lapho siphambike khona he wants us back lapho sisaphuma khona astray usifuna ukuthi we must come back to him because he loves us he wants us to be with him because some of us are lost so he wants us back to him njengamadodana olahleko uyasifuna usunela back to him ezokwazi ukuthi asamkele asinikeze uthando lwakhe ngalendlela bevele sinikeze yona from the beginning asinibuyisele kuye asiphe lola thando analo for us uyabona siyabonga sibonge kakhulu mazwi awasisharela wona makhulu ngendlela esimangaliso njoba ngisho nje ngithi kuyosinda onendlebe nawe wagcwalisa ukuthi aphindenze kanjalo nje siphinde sibonge nakwena mbukeli ekhaya inkosi kubusise igcine okwethu nje ukuhlala enkosini sibuyisane nayo siphelele nje kuyona inibusise until futhi ngomsawayo siphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen.